Ake sikhulume ngotshwala. Utshwala nje bonke. Ungaqhamuki kwi-comment bese ungitshela ukuthi, hawu utshwala besintu, hawu mina bengiphuza isavana. Uma ngithi utshwala, ubhiya ngibuhlanganisa bonke, obesintu, obesiZulu, noma yilobu obuthengwayo amasavana, ama-Castle Lights, ama-brandy. Uma ubuphupha ngabe kusho ukuthini-ke? Khona usibuzile. Kusho ukuthi nami ngihlanganisa konke. Ngiyathemba ukuthi ni-subscribe-ile nasilandela-ke ku-TikTok, na-subscribe-a ku-YouTube. Lelo phupho-ke lelo lokuphupha amasavana, utshwala besintu, tholukuthi kugayiwe nje impela niphuzo isiZulu. Lisuke libika ukuthi abadala-ke bafuna ubenzele itiye, bomile. Komele nigaye futhi utshwala ekhaya. Uma kuwukuthi hlampe abadala babethanda i-brandy, uyithenge phela nayo, uyibeke la emsamo, i-brandy. Uma unombuzo nawe sicela ubuze kwi-comment ukuze sizokwazi ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo eqondene nawe, sichaze lokho ozobe ukubuza. Kanti uyakwazi ukusibhalela lapha ku-TikTok ucele inombolo ka-WhatsApp. Nisale kahle.